We are honored today in this morning to have a man of wisdom. I think ukuthi kune topic akade I don't think but I know amen. Ukuthi kune topic ade dila nayo about rapture the second coming ku TikTok noma kwi broadcast ka ST Dlamini kulezi insuku. Uyichaze ngobudala wayichaza ngewisdom wayichaza ngezwi strong. There is no one ongathi akezwanga, and everyone who was trying to attack ngoba khona abahlale be ready to attack, they failed uku-attack. I think ukuthi umpostoli sekwesikhathi esineside ngimazi from 2004 ngisemandeni kuze kube manje, that is 2004. Akaze shintshe ukushumayela izwi ngesibindi neqiniso lezwi linjengoba linjalo eliveza kuwonke amaside. Mayishumayela intshuma yakhe kunezinto ofuna kuyinake. Whatever topics azokhuluma ngayo uzokhuluma ngento negative yakhona. What is the negative noma the negative and the positive side, the negative side and the positive side, and bese athi you have to choose. God izwi lithi amen ekugcineni athi you have to choose ukuthi wena ukhethane, but izwi lithi bese ngamove ezwini. Umuntu ongamove ezwini noma bekuthiwa usumhlasela kanjani. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Ngicela welcome ngenxa yesikhathi bazalwane ngo 10 past uzobe seqedile umpostoli, kodwa ngicela nje shaya izandla enkulu welcome umpostoli Muzwe Igwini Nxumalo. Ashaya izandla. South Africa is blessed. Umzimba kaKristu ubusiseke kakhulu egameni lika Jesu. Ake simshayele umpostoli izandla ezinkulu. And that is the reason I sing and I shout for Jesus came down and he lifted me up. Sibonga wena nkulunkulu ophakemeyo noma ngalisayo. Sithi impela olwakho udumo lufanele wena osesihlalweni. ngoJesu ngamgodlanga kepha wamnikela ngencithu sonke nosiphe konke kanye naye. Sibonga nangomoya ongcwele umduduzo umthokozisi osiphe yena ukuba ahlale kithi phakade. Ngalokho umoya ongcwele lenkonzo sibeke esandleni zakho. Sithi inkundla yakho le inkonzo yakho le thatha ukhola kuyona yonke. Uthatha kokusesifubeni sikaNkulunkulu Baba usedlulisele khona. Ngasali nakunye khazimisa uNkulunkulu Baba nombuso wababusi inkosi yamakhosi uJesu Kristu. Ngezwi lo myalezo uthumela namhlanje phakathi kwethu ukhuluma uphilisa usindise wophule ashule yonke imchilo yejoka nezibopho zobubu wambula ukhulula usindise. Sebenza ngomoya okuhlakanipha nokuqonda, umoya wamasu nowamandla, umoya okwazi nokumesaba uJehova. Senze futhi thina into ozothi bese mesabeni uJehova. Sebenza ngomoya othando nokuzikhuza ukukholwa nesibindi obumnene nentobeko noma ukuvuma nokulalela. Upon every blood washed born again child of God today, I release abundantly the spirit of obedience and willingness and the spirit of faith and boldness. Ngegama lika Jesu Kristu. Let no one leave this place with a yoke unbroken. Let nobody go back home with a burden unremoved. Let no one go back with an unbelieving spirit. I release this ushiki wokholwa upon every individual believer today. Ngegama lika Jesu Kristu semkhosi moya ubungcwele singcwelise. Moya iqiniso siholele kulo lonke iqiniso. Moya ukuphila sigcwalise ngokuphila sibe nakho chichime. Moya wenkazimulo sambulele inkazimulo yakho. Sembathise inkazimulo yakho. Moya umusa simathise ngomsa wakho. Moya inkululeko sikhulule kuona onke empilo. Moya phakade sihole siqondiswa ngwena uthe inyathelo zolungileyo uqondiswa nguwe. Iplatform yakho lekhazimisa uJesu makuvela ama results and testimony that glorify God the Father. Ngezwi oluthumile namhlanje kuseni in Jesus Christ's name.
I declare it done. Amen. Akabonga uJesu ophilayo. Singahlala phansi ngiqala ukubingelela. Ngibingelela ogcotshweyo kaNkuluNkulu. Incika kaNkuluNkulu ophezulu konke. Founder and visionary yaleli bandla. I-restoration. Utata uBishop uPMW. Buthelezi ngiyambingelela. Imoto yaseBavaria, imoto yaseJalimani. Insimbi yaseJalimani. Alibonga igama lika Jesu. Banawo lento abantu bobuthelezo yokuteketiswa ngeyimoto. Khona wayidlalela ibafana abafana. Angazi noma ku Innocent Buthelezi noma kokubani babethi uMercedes Benz. Bateketiswa ngeyimoto la. Praise the Lord. Siyathokoza mphostoli Bishop uSitibane. Namhlanje sizohlangela ndawonye for the first time unyaka 2026 uqaliwe. Ngalokho ke sithi happy and blessed new year kinina nonke ma restoration. Ngegama lika Jesu Kristu uNkulunkulu akanenze kahle nibone okuhle kakhulu. Nibone izinto ezinhle kakhulu. Uma uNkulunkulu ekubeka enhlizweni yenceku ukuba nibe ready for ama miracles that is prophetic nikwazi lokho. uNkulunkulu ongenzi lutho engalwambulanga ezincikweni zakhe abaprofeti. Khona into uma kumfundisi ovela fundise ngento ebandleni kube ngathi nje into ngoba kuyibandla. Ngoba ningezwanga ebizwa ngomprofeti ngelinye ilanga. Kanti uma usuhlanganisa ama messages ambulwe kuba prophet yothothi lento ayifundisa kunina ihlangana nalokho abaprofeti abambulelwe khona. There are 3 prophets base Eastern Cape abathe lo nyaka unyaka uNkulunkulu eza kubazalwane nemangaliso ezinkulu. Ngiqonde ezinkulu imangaliso ayimangaliswana kodwa imangaliso ezinkulu. O heavyweight bemangaliso no sondonzima bemangaliso nezibusiso. Bangakufihla ke ngoba umprofeti okhava yonke angle uyangijabulisa. Bangakufihla bathi lezo imangaliso nezibusiso ziza nezimpi ezinkulu. Njoba ngizoshumayela nje kufakazeleke 3 days back lokho abaprofetile la bengikhuluma ngabo. Omunye umzalwane okade ephesheya uthe buya nje phesheya babemfakela imali bathi babemfakela imali babelwana kwakhona abalwana naye bamfaka ejele. Imali engakayicash up nakangakayicash nakuyicash 100 million euros, that is 4.4 billion rands. Umshushisi umeli abamangali yonke into ku against yena angithi kuthiwe zibusise izinkulu nemali sezinkulu kodwa kwathiwa ziza nezimpi ezinkulu. Akayazi lento ayingenele nayifakelwe lapha. Uyabona bemaka ngisho icase yakhe ethi ekhona kuthiwa lelicala hlehle akaqhubeka bese stokisini ngoba ummeli wakhe akekho ummele khona. Kwenziwe nje izinto ezibonakala zingumkhonyovana. Lathethwa ngoLwesihlanu ijaji lavele lamalona lodwa lavuka uBlostan. Lathi le case ayikho. Lona uyaphuma. Now we are talking about into esiqalile ukubonakala iprofeti welento ngoJanuary. Kodwa now we are talking about umzalwane ongenaso isithwalo. Kodwa already sekuno 4.4 billion rands ongene kwi-account. Eshintshiwe leyo 100 million euros. Ngizokutshela mina unyaka wezinto ezinkulu imangaliso nezibusiso nezimpi nazo zikhona. Abantu abakwazi ukuyizwa into mayina side amabili bafuna ngathi ungakhuluma ucheme ube neside elilodwa. Kanti uJesu wethu wayekwazi ukubalansisa. uJesu ke wathi ngabantu abadele konke bashiya yena bamlandela wathi akekho shiye konke wayibala izinto ongakubuyiselwa ngokuphindwe kayikhulu. Kulesi sikhathi wayesethi kanye nokuzingelo. Uyobuyiselwa lezo zinto ngokuphindwe kayikhulu 100-fold ehamba kanye nokuzingelo. Manje abantu bafuna ngathi ungakhuluma ngokubuyiswa kwento iphindwe kayikhulu ukushiye ukuzingelo. Yabo ukushiya ukuzingelo. Abantu abafuna ngathi ungakhuluma ngokukhipha amakhekha enyosi ungakubala ukutinyelwa. Ongathi ungakweqa le party yokutinyelwa zinyosi. Ngoba phela ngathi uthi wakhipha amakhekhe ezibezi kutinyela. Bafuna bone ngathi wena ungabala wena ukukhishwa kwawo amakhekhe ebazo ungayibali ukuthi ziyatinyelana. Engathi ungakhuluma ngokusengwa nje kwenkoma isengwa ubisi ungakubali ukuthi iyakhahlelana ngoba iyakhahlela.
izibosho nje lapha ngoba izokukhadlela alibonga igama lika Jesu. The right thing. So ke wona ukwazi ukuthi niphethwe umuntu osukela lelo uNkulunkulu sensitive to God uma ezokwazi ukuprepare for what is coming your way, for things to come. Sizongena endabeni kafushane sibone ukuthi lento esesitenga seyikwazini ukuthi siyenzele umusa. We have to do justice endabeni esikhathi indaba ngesitenga. Awufunda Luka 8 verse 50 no Mark 9 verse 23. Mark 9 verse 23, Luka 8 verse 50, ne? Verse number 50. Yeah. Usho wathi Luka 8 phela ngama chapter amabili. Luka 8 Yeah. verse number 50. Yeah. Kepha uJesu ekuzwa lokho wamphendula wathi ungesabi kholwa kuphela iza kusinda. Kepha uJesu ekuzwa lokho wamphendula wathi ungesabi. Ashona sokuthi ungesabi. Thani ngesandla ungesabi. Kubesa kwa left leso thani ungesabi. Bese uthi ngesa kwa right kholwa. Ungesabi. Kholwa. Okay, iza kusinda. Funda ngapha ke Mark 9 verse 23. Verse number 23, Mark 9 verse number 23. Ukufundeka kanje. Verse number 23. uJesu wayesethi kuye uma unamandla konke kungenzeka kokholwayo. Mana exclamation mark leyana. Yes. Wena ngibona wehla nje ushona phansi uthi uma unamandla. Exclamation mark leyana. Exclamation mark isibabazi. Bengilindele mina ukuthi uma unamandla uyabo into enjalo. Hayi ukuthi uthi uma unamandla. Awuqale phansi ufunde. Verse number 23. Usebenzisa impawu zomgwaqo. Jesus. Verse number 23. uJesu wayesethi kuye uma unamandla Yeah. konke kungenzeka kokholwayo. Better. Uma unamandla konke kungenzeka kokholwayo. Ayishona sonke endlini sithi konke kungenzeka kokholwayo. uNkulunkulu uvele eUNkulunkulu ongekho lutho lungenzeke kuye. In other words, for a miracle to transpire, it takes two parties. A party ebizwa ngokuthi uNkulunkulu, the miracle worker, and the party ebizwa ngokuthi umuntu, mankind, the receiver of a miracle. Ukuze isimangaliso senzeke asithathi oyedwa kuma parties. Isimangaliso sifuna ama parties abe u2. uNkulunkulu engumenzi wemangaliso, umuntu engumenzelwa wesimangaliso. So ke lapha kuthintwa kuma 9 verse 23 indaba yomuntu. Kuthiwa konke kungenzeka ukholwa kuphathwa umuntu uNkulunkulu akaphathwa. Into eyenza ukuthi angaphathwa ukuthi eyakhe indaba is concluded. It's a done deal. Akayena uNkulunkulu ongasenzi isimangaliso nohlulwa ukwenza isimangaliso. In fact, the harder the situation is, ilapho uNkulunkulu ezo excela khona endabeni yokwenza isimangaliso. Let me tell you about your God first shortly bese ngutshela ngawo ukuthi ingani kudingekile ukuthi wena ube ku level lapho khona singenzeka isimangaliso senzelwa wena. Ngoba there is a part you have to play uma kuzofuneka kwenzeka isimangaliso. Uma singathi isimangaliso senzeka wena ungena part ozoyidlala ngabe siqonda ukuthi umka umuntu akakhulelwe engahlangananga nomyeni wakhe. Ngabe siqonda ukuthi imbewu ayingabikho esuka kumyeni wakhe ingene kuye athe ngakhonsivile kodwa kube khona ukukhulelwa. Ukukhulelwa is a two party thing. Kumele kube nembewu seed eqhamuka ku alibonga igama lika Jesu bekhona iwumbu econceive leyo seed. So ke kune party oyidlalayo wena okholwayo ukuba usibone isimangaliso. Bangizwa abantu abakhola lendlini and ngokaNkulunkulu asikho esingekho. Futhi ngokaNkulunkulu asikho wena ongasifanele. ngokaNkulunkulu asikho esingenzeka. Ikubiza nje ukuthi yena uma yeshilo nawe ube in line with ukusho kwakhe and with ukusebenza kwakhe. Let me tell you about this kind of God. Mazi kahle ukuze ukwazi ukuba in line. Lo uNkulunkulu okwazi ukuthi induku kaAaron kade kunomsindo
obangwe amadoda amabili bethi uNkulunkulu ukhuluma kini kuphela nakakhulumini nathi bebone ngathi into yomndeni nozalo neyakwa yabona la kusinwa khona ingoma kakhulu la uvela ukuthi makufuba bakuthatha undodana njalo kube into yekhaya babembangela umsindo ngalokho uMoses ngoba uMiriam uyena oleader ipraise and worship uAaron uyena umpriest uMoses uyena oleader isizwe uyabona manje kusho ukuthi khona eseyitoyitoya la zithi mhlawumbe lento yenziwa uMoses kwasho ukuthi babengamfundile kahle uMoses lo Moses lona wayenqaba kwakhona lokho ukuthi kube uye othunywayo uyabona umuntu ohamba ngalendlela uthi akafuni kube uye akubhekwa abanye bona bacabanga ukuthi yena ubhizi ukhetha uzalo kanti uNkulunkulu wakhetha abantu bakubo kwaAaron. I'm going to tell you ukuthi ngani futhi uNkulunkulu akhetha abantu. uNkulunkulu nalento yokubuyisela umndeni no uNkulunkulu nalento yokubuyisela umndeni nozalo nesibongo ngokwenza kwaso kuye. Phela uMoses wazalwa kwaLevi kanti uNkulunkulu uzosebenza ngoMoses. So ke uNkulunkulu manje use rewarda ifamily eyamzalela edeliverer akufanele kuze kuyobonwa ezulwini iqala kube imabe rewardwa kumele leyo family rewardwe manje bayangizwa abantu abakhona la endlini bayangizwa abantu abakhona so ke laba aba misunderstand izenzo zikaNkulunkulu abamboni he is returning the favor ngokuthi ngoba ukhetha isizwe sakwaLevi kwayisona singezokusebenza ezi11 izosebenza bazolethwa kweshumi kwakho konke bona bazoba abapriest ureward isizwe ngoba isona esazala edeliverer uMoses ubakhiphe eGibhithe njena uvela kwaLevi so ke useba reward ukuthi akube umpriest ipriesthood yonke ayivele kwaLevi ne leader ipraise and worship uMiriam akavele kwaLevi laba abangumsindo abakubukanga konke lokho ababuzanga naNkulunkulu base bethi wayesethi uNkulunkulu sengibatshengise ukuthi ngempela yimi akusuwena okhethe uAaron imina akwena okhethe uMiriam laba letha abalethe induku zabo abalethe zabindu let them bring their rods angazi umuzwe kahleni no Aaron naye abeke yakhe ayilale ealtar induku sekubonakala ukuthi yimi noma uwe okhethe uAaron zalale ealtar and lezi induku ke sikhuluma ngani la sikhuluma ngento ekade yagawulwa yoma kwaphuma yonke into eyamanzi nemoisture endukwini kuzomile njengoba uzazi induku zamakhaya abashaya ngaze odwendweni nasemkhangeleni zomile ekhekhethi zalala kwasa ngakusasa eka Aaron induku kumile kwaqhuma izimbali namaqabunga nezithelo zomaalmond ziqhuma endukwini eyome kanje mana inga connectene nomhlabathi kungekho namswakama namanzi nayo induku yomile ekhekhethe. That is the kind of God. Uyabona makuthiwa miracle of the purest form. Purest form. Into ngeke uyifake nangelilodwa ilanga. Bangizwa abantu abakhona la endlini. These are the times of God's performance of miracles. Nizobona yonke into besimangaliso kodwa ayinyuki level yakho. Iye ekukholweni okufaneleyo. Ngokuba konke kungenzeka kokholwayo. Konke kungenzeka kokholwayo. Bangizwa abantu abakhona mhlambe nike nafundiswa ngezitha zokukholwa izitha zokukholwa i-doubt ne-unbelief ne ukungakholwa i-doubt i-unbelief ne-fear izitha zokukholwa i-doubt i-fear and then ne-unbelief uma ethi abafundi kuJesu besingelikhiphe ngani idemoni kuloya muntu wayemfana wenesithuthwane uthi uJesu because of your unbelief i-doubt i-fear i-unbelief lapha kumentionwe i-enemy ye-faith eyodwa la kuLuka 8:50 i-enemy ebizwa ngokuthi i-fear uJesu icontrastile i-fear ne-faith ingani na ingoba lezi zinto ezweni lokomoya ziregardwa as hands ezweni lokomoya ukukholwa kuthathwa njengesandla ezweni lokomoya ukwesaba kuthathwa njengesandla uma uNkulunkulu ekuthembise noma ekhulume into ngaba ngezwi noma ngumprofeti noma ngumbono wena wangakholwa ezweni lokomoya uthathwa njengomuntu ofika wanikezwa kanje wena wangakhangeza ngoba ezweni lokomoya ukukholwa kuthathwa njengesandla uma uNkulunkulu ekhulume into wakholwa uthathwa njengolulisandla ezweni lokomoya ubonakala ululisandla wemukela okunikiwe so ungayikholwa into it's an injustice to you
uma ungamkholwa nje uNkulunkulu usukwenza injustice kuwena, usukwenza a great injustice to yourself. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Usuke uNkulunkulu umdumaza ngoba umuntu okuthandayo uma kunikeza into ungamukeli usuke umjabhisa lo ngoba efuna uyithola yena. God has always done his part, he always does his part. Kodwa amakholwa kumele abekwe lapho khona ezokholwa ezoba selevelini efaneleyo. Kuqonda ukukholwa isitha sakho ukwesaba. Khona abantu abangakwazi ukumkholwa nokuzisha izinto abayikholwayo ngenxa yokwesaba. Ifear nedoubt neunbelief. Ukholwa futhi ungakholwa kwenza futhi ukhomba izinto njalo uyikhulume kwifuture njalo ungayikhulumi kwimanje. Kanti ukukholwa kuyibala into njengesiyenzekile kwamanje. Wathi ubani lo yana ubufikile embalolo wayeyisa MK party ethi MK party ngisho ngabayi uma ibuye kwamanje party MKP mayibuye kwamanje party. Uyabona ukukholwa kufuna into yakwamanje noma bekuthiwa yona MK kodwa nje kufuneka ukukholwa ukuthi uyamukele kwamanje. Ungathi ukhulekelwe ubishop ukuthi uthola umsebenzi uma usukhuluma ngomlomo ubuso uthi ngiyazi noma kanjani ngizowuthola. Ayikho into ungizo ekukholweni. Ungizo awukho. Ngamazi ukukholwa kuyahambisana nokulunga kwelanguage. Ulimi kumele lilunge nje uma ukholwa. Ungafike wena uthi uyakholwa kodwa ngomlomo uphushele kude. Uyiphushele far from you into uNkulunkulu akwenzela yona. Uthi uJesu konke nicela nikhulekela ukholwana ukuthi nikwamukele ebesethi nizoba nakho nikwamukele. Hayi ungathi nikholwa ukuthi nizokwamukela. Kholwana ukuthi nikwamukele nizokuba nakho. Ezweni lokomoya uma ukholwa unjengomuntu olula isandla ngoba ukukholwa kuyisandla sokwamukela izinto ezingabonwayo oyifunayo. Ukungakholwa kuyisandla sokwamukela izinto ezingabonwayo ongazifuni. Ngamazwi into uma ungayifuni yeka ukuyesaba. If you don't want it, stop fearing it. Uma ungafuni indoda yakho bayithathe yeka ukwesaba ukuthi indoda yakho izothathwa. Uma ungafuni ukudilizwa emsebenzini yeka ukwesaba ukuthi uzodilizwa. Uma ungafuni ukushayisa ama-truck usanda kuthola incwadi zokushayela ngoba phela nibhizi nithatha ama-license kulezi insuku ngiyanibona. Uma ungafuni ukushayiswa ama-truck lamakhulu agcwele umgwaqo yeka ukwesaba ukuthi uzoshayiswa i-truck. Into ongayifuniyo stop fearing it. Uma ungayifuni yeka ukuyesaba. Ukuyeka ukwesaba into akusho ukuthi yona iyayeka ukwesabeka. Uyeka ukuyesaba khona ingayekile yona ukwesabeka. In other words, you stop fearing it in spite of it being fearful. Uyabona uDavid akamsabanga uGoliath engayekanga uGoliath ukwesabeka. Kwase ngaqhubeka babaleka ngithi base bebaleke 40 days bembalekela. Uma uDavid wayengasangayithathi lempa ababukele nangosokuliza wayengababona bebaleka futhi ngoba ukwesabeka kwakungakapheli. Uyeka ukwesaba lalela uyeka ukwesaba kungaphelile ukwesabeka kwaleyo nto oyeka ukuyesaba. Ushintsha wena uyeka ukuyesaba in spite of it being still fearful. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Shout hallelujah. And once wayeka ukwesaba you switch back to faith. Ngoba ifaith nokwesaba kuyaxabana kuyalwa. Kuyashayisana. uJesu wathi ukuzwa lokho wathi kuyena ungesabi kholwa kuphela iza kusinda. I'm declaring the fulfillment of mighty and great miracles empilweni yethu sonke silandlini kule nyanga starting from this month ngoba siyakholwa. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Shout hallelujah. Ukukholwa kuwamukela into enhle engabonwayo. Shona uthana engabonwayo. Ukukholwa kuyisandla sokwamukela into enhle engabonwayo. And indaba ezimnandi zithi wonke umuntu unakho ukukholwa. Sifuna ukuqeda ama mindset wrong ngefaith onawo nokuthi ifaith yakhe uplifteke. Wonke umuntu unakho ukukholwa. Akekho umuntu ongenakho ukukholwa. Indaba ezimnandi zithi wonke umuntu unakho bazalwane. Ezinye indaba ezimnandi ezokuthi ayikho into engenzeke ngokukholwa. Okungekuhleke ngokukholwa ukuthi ayona yonke into oyikholwayoekusizayo. Akho konke ukukholwa okusizayo. Kodwa wonke umuntu unakho ukukholwa. Futhi ayikho into umuntu angayenza ngokukholwa. Okungekuhle ngokukholwa ukuthi akuyona yonke into oyikholwayoekusizayo. Baphelile abantu beqeda ukukholwa ngenxa ukuthi bakubeke ezintweni ezingabasiziyo. Uyabona nje luyasisi loyana okwaphela
ewasechitha imali yakhe eningi ezinyangeni eziningi engasizakanga lutho. Make no mistake, wayenziwa ukukholwa. Obukholwa ngasiqeda isibaya kushaya kusivale. Ukholwa lokho kwenza ukuthi inyanga yayizolo yehlulekile. Uye kwenye kodwa uyibonile enye inyanga. Inyanga leya, inyanga nale, amagama ayafana. Kodwa usaqhubeka nokukhokha. Yini lekuhlomekisayo? Ukukholwa. Ukukholwa kungayiqeda imali ebank. Ukukholwa ngasiqeda isibaya. Ngoba phela indaba ezimbi ezithi akukhona konke ukukholwa okusizayo. Kuya ngokuthi ukukholwa kwakho ukubeke kuphi. Ingakho uJesu ethi have faith in God, which means you do have faith, but bring it from where you placed it and place it in God. Sheka paika dairas ran. Shena maita paika dairas. Rika paika shiran. Aita sheka zila rabasran. So ukholwa isandla sokuthatha izinto ezinhle oyifunayo ezingabonwa. Isibusiso asibonwa kodwa siyathathwa. Sithathwa ngokukholwa. Ihealing ayibonwa kodwa iyathathwa. Ithathwa ngokukholwa. Insindiso ayibonwa kodwa iyathathwa. Ithathwa ngokukholwa. uJesu akabonwa kodwa samthatha ngokukholwa. uMoya Ngcwele akabonwa kodwa samamukela ngokukholwa. Imangalisa ayibonwa kodwa siyamukela. Samukelwa ngani bazalwane? Ngokukholwa. Ngamazwi ngenxa yokuthi we are preparing you for your miracle. Imiracle ayibonwa, khuphula ilevel yokukholwa. Ukulande nokukholwa kwakho lapho kubeke khona. Ukubuyise neno, have faith in God. Nesandla sokwesaba ke nakho ukwesaba kuyisandla esingabona sokuthatha izinto ezimbi ongayifuni. So ke into uma ungayifuni yeka ukuyesaba. Oh yes, yeka ukuyesaba. Uma into ungayifuni yeka ukuyesaba. Ngiyanithiphisa nina abantu abakholwayo. Akungafike kube nesifo esimenyezelwe emhlabeni ukuthi siyeza noma sesikhona. Kwesabe ongakholwa kuphinde kwesabe nanawe. Ngiyanisiza ake niyekeni ukuba nje na. Uyazalo nange COVID kwangafanele nini nikholwa unife. Into eyenza ukuthi nife ilento yokuthi okuzonivikela nikholwa yenye nje nonsense. Ninase nibhizi nogcobo senikholwa ugcobo kanti akushuwonga ukuthi umuntu uyovikelwa ugcobo kuba isifo singangeni endlini yakhe. Uyabona inkathi uIsrael ephuma eGibhithe yathi ingilosi uma ngibona igazi, the blood protects not the anointing. Nina nabhizi nogcobo nafa sabangcwaba bebhizi nogcobo. Bebe crazy ngogcobo okungashuwonga ulutho ngalo. Kuphunywa eGibhithe ukuze bangafa mazibulo abantwana bakaNkulunkulu. Ngoba ingilosi yombhubhisi yayingena kona kwabakholwayo. Yayiya nasemzini yamakholwa. Abavikelwanga ugcobo lona niphapha ngalo engathi niqome emateksini. Bavikelwa yigazi lewundlu. Back to the basics nina makholwa. Buyelani kuma basics. Nikholwa ukukholwa kufanele ukune foundation efaneleyo. Niye ukukholwa kokuphapha. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Uyangizwa umuntu okhona la endlini. So ke into uma ungayifuni kwehlele yeka ukuyesaba. Musa nje ukuba umuntu uhamba esaba izinto uzusabe ngisho unwabo. Luyishintshela imbala. Kwesabe nexoxo ligqumela kuyona indlela elihamba ngayo vele. Ayikho enye indlela elihamba ngayo iwalk yexoxo is jumping. Ayikho enye wena liyagquma wena uyesaba ngapha wena liyayigqumela ngapha wena uyesaba ngapha. No. Put your acts together. Ake niyeke nje ukwesaba, phumane kwesabeni. iBhayibheli linama words over 365 ama phrases athi ungesabi. Fear not phrases over 365. In other words, there is a fear not phrase for every single day except the leap year. Ngoba live here in 366 days. Kodwa in normal year there is a phrase ethi ungesabi, uvuka ulindwe iphrase. Ethi ungesabi nginawe njalo endleleni yonke shekapai kazila rabasana rakataila rabashirana aikapai kataila rabasana paikatai nasika shirana rokatai kazaina raikatela rabasana. No. Izifo ayibonwa kodwa ziyathathwa. Ithathwa ngokwesaba.
imikhokha neminyama ayibonwa namabhadi kodwa yathathwa bawuthatha ngokwesaba yingakho kunezisebenzi okuthiwa abanamanga abahlolela abantu ngoba uma ubanakala abantu ama message alabantu okuthiwa izangoma bahleze benezinto ezithusayo okumele uma uzizwa wenze njani wena wesabe enkathi wesaba somukele wayisaba nje uyithathile ngoba uwesaba ukuyithatha into ongayifuni into uma uyizwa ungayesabi hayi ukuthi uGoliath akakhulumanga into azosabisa ngayo uDavid wayikhuluma wathi ngizokubulala nginikeze unyama yakho ibe ukudla kwezinyoni zezulu wathi uma iqeda uDavid warefuta okushiwoyo wafaka okwakhe wathi wena uza kimi ngencula nangejozi nangomkhonto kepha mina ngiza kuwe ngegama lika Jehova impi yakho yeyisi manake ukwesaba isandla sokuthatha izinto ongayifuni izulu alibonwa kodwa liyathathwa ngokwesaba alibonga igama lika Jesu yonke intembi uyithatha ngani bazalwane ngokwesaba yini eyenza umuntu othakathayo othumela abantu ashaya abantu ngezulu uma exabana nawe aqala khulume yini angavala umlomo agiji umbone gijima ejahe ekhaya uzuyibuza ukuthi gazu uphuthumaphi yini unganele umcasula vela agijime ayohlala ezintweni zakhe yiname athi uthi uyangazi kahle athi wongibuza kosibani bani nosibani bani ababekhuluma nje ngawe kanje namhlanje baphi sihamba phe kwabo njobe lokho ekhuluma nje ufuna kwengene ini kuwena ukuze athi eyothinta into zakhe isandla sakho sibe sinjani ngoba ngeke lento yakhe ingene wena ungaqalanga wadonsa isandla kumele isandla sakho seluleke awuthi ungenzela ama-parables abembalwa ngoba sifuna ukuyishaya lidimoni lelo esaba silishaya liphephuke namapheshi alo ey'ngqinamba eqathaka yonke indlela libheke esogweni uzofaka umoya wokukholwa okunoshiki ukukholwa okunoshiki sifundise ngalokho ukukholwa umpostoli kwakhona ingane na 12 years etshele iTV ekade yafa yafika yayitshela khona izwe nje izwi silikhulumele ukuthi niyakuthi le ntaba nikhulume nento ngoba intaba ayina indlebe nokukhuluma nento engena indlebe yavele yahlala phezulu kweTV eyayicoshe ezaleni lahliwe yayiclean yayifaka endlini yayo ngoba phela izingane ziyathanda nazo ukuthi kube ngathi ikhonto ezinayo 12 years yayifaka endlini yayo yayimboza kahle ngendwangu ezinhle yahlala iTV endala engasasebenzi yafika yayitshela yathi wena TV ngizwile enkonzweni uthi uyakhuluma nento engena indlebe ikulalele ngakho I command you today ukuthi uqala usebenze yayinga-oni yayingafilizi yayingena sound kodwa ngalolanga wathi uma uyayipressa ya-ona for the first time in many years 2 yafiliza isithombe sangacaca yahlohloza isound yangaclear yayiyeka kanjalo kwakulwesibili kwalwesithathu lwesine lwesihlanu kanti ngomgqibelo indaba izokuniwa umdlalo webhola okwakuthiwa yiWisa Maize Mill Soccer Spectacular kwakudlala iqembu lomfana lona 12 years alisupportayo okuthiwa yiChiefs ladlala neBlack Leopards kwathi uma abangani bakhe bemtshela ukuthi ibhola seliqalile sengiyekhaya manje ngiyobukela ibhola kuTV wabona acasula ukubona umfowabo omdala ehamba nalaba emzini yabantu eyobukela ibhola emzini yabantu wathi bro ungaqala uhambe awume kancane khona indaba engisafuna ukuyibheka lapha bese uyahamba ke emva kwalokho wabuyela endlini wazothi wena TV ngakutshela ngolwesibili ngathi qala usebenze ngathi sebenza ngegama lika Jesu ngoba ngizwile enkonzweni ukuthi umuntu uyakhuluma nento ingenazindlebe imlalele kuyezwakala bazalwane manje wena usebenzanga uyambona kumfowethu manje nange uphuma ngesanga uyobukela amanye ama-TV emzini yabantu ukhona wena wathi right now I command you ukuthi ke khanya ke this time ungafilizi isound ayicace ingahlohlozi ngegama lika Jesu wayipressa ya-ona iscreen sa-clear isound ya-clear wabiza umfowabo alibonga igama lika Jesu ngoba uma uNkulunkulu esenzile imiracle uqhoba abafowenu uyakhumbula ngenkathi igcwala inhlanzi kulesi sikepe sika Petro
baqhweba abafowabo abakulesa sikepe singaphesheya zidubukele ngapha. I prophesy today ukuthi khona bazobizwa beze restoration. Kuthiwe zidubukele ziyabuya zibuyile. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Umfana wangena babuka ibhola njoba ngikhuluma nje kunengane na 12 years. Ekwaze ukutshela iTV seyafa. Ngokuba konke kungenzeka. Kokholwayo. Leyo ngane yakwangubane Embo Hillcrest. Tshela iTV. Yayihlohlwe itestimony engangiyilanda eMelmoth. Yanele yeza ukuthi lo muntu lo wenze leso simangaliso ngaye uNkulunkulu una 12 years. Wavela wathi ngeke ngidlulwe enye insizwa ukuthi wakuthatha ngeke ngidlulwe umunye umfana. Lapha na umfana ushonelo uyise eMelmoth. Sizothandaza njalo khona manje. Ushonelo uyise eMelmoth umfana unina kasebenzi uma ezo ayina lona esikoleni uboleka ayina kwamakhelwane. Indaba yonakala ekuthena atshelwe ngenkonzo kuthiwa kuza umpostoli umzoyigwili lapha nelokishini ethuba lethu. Avela waphuthuma wakho uqonda khona sekhohle ukuqala kuyoboleka ayina kwamakhelwane. Uzobuya ebusuku ngeke ubavuse omakhelwane belele. Ubolekana neayini kade ukhona imini yonke. Afike lapha na ezwe same message of faith esikhuluma ngayo. Ngoma ufuna ukubona ama miracles qala ubone ifaith yakhe inyuka. Uma ufuna ukubona imangaliso ayinyuke nefaith yakho. NgokaNkulunkulu konke kungenzeka kuNkulunkulu akukho kungenzeka eNkulunkulu. Wena ke yazi kahle ukuthi uma ukhuphula ifaith konke kungenzeka kuwena. Lo mfana lona wabuya uma ebuya ubuya uthi mama ngenza iphutha ngakhohlwa ukuboleka ayina. Manje angisazi ngeke ngibavuse phela omakhelwane. Wathi kuloko nje uyovusa omakhelwane stay kahle nabo. Ubavuse belele. Wathi hayi don't worry mama angizukubavusa ngizoayina ngayo le. Usho ukhombe yakade yafa. Futhi ke lento okwalena ke ikhona kwahlohla lo mfana wase Hillcrest kakhulu ngoba lena yona ibuya kubakhandi. Bathi bona i-beyond repair. Ngeke isalunga nanini. Kuyasiwa kubantu abakhandayo bathi bona ngeke isalunga. Nanso ke into ke engibona ukuthi yahlomikisa lo yahlohla loya. Usethi ke ngizoayina ngalo uthi umama yiphi yona uthi yona le uthi asho ebheke kitchen yabona abasozana bayakubhuqa bakubhinqe. Umdlalo wabo omdala. Yabona lento le game yokuhleka abantu nokubhinqa abantu nokubhuqa abantu nokuciba. Ngisho sebesindisiwe. Kusala lokofo. Bazokholwa kukho konke okunye bese lokofo engathi ungabalandela nje ukuthi ucheck ukuthi khamba kanjani la kulokho kufo. Into yabo. Uyazi ngama ngale eBhayibheli baziwa na uNkulunkulu. Uyabona uSani Khariphi ngenkathi edelele inkosi uHezekiya. Wathi ungacabanga ukuthi uNkulunkulu wakho omkhonza uzokuphunyulisa kumina. Amakhosi engawabulala ayingoba ingena uNkulunkulu nawe ngizokubulala noNkulunkulu wakho ngimshise ngomlilo. Wathi mayiphendula uNkulunkulu wathi hamba umtshele uSani Khariphi ukuthi ikuhlekile intombi yaseSiyoni. uNkulunkulu uyazi naye ukuthi uma bekuhlekile. Ngisho uNkulunkulu uyazi ukuthi uma ikuhlekile intombi uyazi ukuthi abakuhleke baba. Uma bekuhleke kahle bekakurobhaka. Bakuhlele wenyele njengamazophuthu. Praise the Lord. Hayi avela bhinqa umama. Athi phela ungaayini ngalo ayini uma usuqalile ukuphambana la ekhaya. Ingane yakhe njalo la ibhinqayo. Uma la ikhanda seyiqala ukuthi angene kitchen. Umfana ngisho ubaza inake lento ukuzwila kuzwile. Wathi esuku wayilanda iining yawashingwa ibeka la. Wabeka iining board. Waxhume ayini odongeni wangalona odongeni nala kuayina. Wangaona wahlehla. Wathi ngegama lika Jesu wena ayina ngizwile enkonzweni. Ukuthi kuyakhulunywa nezinto ezingena indlebe zikulalela. Wayengeke ethi uJesu abafundi bayo ukuthi kule ntaba ebe eyazi intaba ayinazindlebe. Futhi yena lo Jesu wakhuluma nomkhiwane. Is that not so? Wawuyithathe iphi indlebe umkhiwane? uJesu wakhuluma nesiphepho. Is that not so? Sasiyithathe iphi indlebe isiphepho? Ngakho ke weayina noma ngabe unazi indlebe noma unazo indlebe onondlebe. Umkhiwane watshelwa. Ungena indlebe walalela. Intaba kwathiwa siyitshele. Zingena indlebe ziyolalela. Isiphepho satshelwa. Singena indlebe salalela. Ngakho ke nawe ngiyakutshela. Ngithi qala manje uayine ubaba ushonile umama kasebenzi imali yokukhanda wena ayikho futhi nabakhandi bathe ngeke usakhandeke. Sengiyakutshela akasakhandi ke sithi manje qala usebenze.
waqonda odongeni wayona ngikhuluma ngo12 years owahlohla ngefaith omunye u12 years. O12 years bahlohlana. Kezwala bazalwane. Waqonda odongeni wafuka pressa kwa on. Uthe uma ipressa odongeni kuba on. Wabuya weza ayina. Wathi uma ipressa yaba on for the first time wayithela amanzi. Ovele wa ayina yashisa kwa ayineka. Walo unini uqhamuka nje sekuchase kuphatha nendawo neayiningi. Athi hayibo uyithathe phike leyo athi ngitshelile yala ekhaya yiyo le ngithenzo ayina ngayo. Athi uayina kanjani ngoba yafa athi ya usho kahle mama uthi yafa. Kodwa manje ke isiyasebenza. Athi kwenzekeni athi sitshelwe enkonzweni. Wavuka wafuna amakholo abese enkonzweni ngayizolo wathi bekushunyelwa wayebhize ebuza amakholo ukuthi bekushunyelwa ngani izolo. Umama wavuka wacinga amakholo abese enkonzweni bekushunyelwa ngani izolo. Athe uma emtshela wathi hayi ngiyabona. Yikho lokho exactly ikhona lokho exactly ngibone kwami. Wathi mayitshela amakholo wayako wona ahambe etshela amanye. Bangizwa abantu abakhola la endlini. Lo mfana ngenkathi enza lokho wayenza ekhuleka etshela leyo ayina ngomlomo wayenza standard 7. Ayina ngayo standard 7, standard 8, standard 9, standard 10. Wathi esebhali exam abuya ama results wathola ama results ngayizolo yafa ngakusasa. Elokho eqala ayina ngayo standard 7, standard 8, standard 9, standard 10. Iayina itshele yena ngomlomo. Mana ucabangani? Njengoba betshela ama-ayina omunye wazotshela iTV, ungewutshela umsebenzi. Ungewubize umsebenzi. Singelibonge sonke na. Helika Jesu gelo. Odwa maitapai kashira. Shakataila rabasira. Paikatila rabashira. Shakatila rabasira bakuta rabasira. Paikatila rabashira. Lalela wemzalwane othanda uJesu. Ayikho inkinga ngakuNkulunkulu. Inkinga ngasekholweni kwakho, lift your faith up. Uzobona ungazange ukubona, uzokubona ukubona abafana baka 12 years. Uzobona ukubona abafana bena 12 years. Wawazi mina ngangazi. Ubani owayazi ukuthi uNkulunkulu angangena ngisho nakuma electrical appliances. Ayothinta intambo angazi ukuthi uyithinte kanjani. Ubone ngento electrical appliances sisebenza. Kade kusha abakhanda abangama electricians ukuthi ngeke isalunga, ngeke isasebenza. Ngokuba akukho kungenzeka eNkulunkulu. Konke kungenzeka kokholwayo. Ake ngitshelekele ukuthi kubale kanjani uthi le fear siyikhiphe kuwena nawe usilekelele uyikhiphe kwa wena. Sithi siyikhahlela nawe uyikhahlela. Uyabona lento leyo ukuthi kube khona umuntu ohlupha ekhaya kwakho. Utshele thina usixoshele yena kodwa wena ubumsmayilela. It's something nonsense leyo nto. Uma umuntu ehlupha ekhaya asithi simxosha thina abozalo nawe ubumhlinela nawe. Uthi njengoba eshilo nje ubaba omdala. Nami ngisho khona lokho. Ngithi cha ngingakusiza ukuthi kusasa ukuthi kusubu usuyiqoqo yonke imithwalo yakho singafike thina sixoshe wena uhleke. Uma sikhipha ifiye kuwe asingathi ikhipha wena uyihlekele. Musukuhlekela into thina usenza uyasilomekisa usenza opopayi bakho. Asingafike sikhipha ifiye kuwe wena uyi-embrace. Into engafuneka siyishaye nawe uyishaye. Alibonga igama lika Jesu. Ngizokutshengisa mina ezweni lokomoya awuvunyelwe ukuthola into ungenakho ukukholwa kuNkulunkulu ngayo. Ngisho uNkulunkulu efuna yena ukuthola ongaphezulu kwalokho. Ukukholwa kwakho kuyamlimitha. Ngoba akavunyelwe nawe awuvunyelwe ukunikwa into ongayikholwa. Uyabona nje kuVerse 3 verse 20 uzomangala ukuthi leli verse lenze ngani. Lithi kuyena onamandla okunipha okukhulu kakhulu kunalokho enikucelileyo nenicabangileyo. Kodwa akaninikile. Kodwa unamandla okunipha okukhulu kakhulu kunalokho enicelileyo nenicabangileyo kodwa akaninikile. Akanika ngani uvinje ukukholwa akavunyelwe ukukunika into ongakholwa yena ngayo. Ingakho wathi kwenye impumputhu uyakholwa ukuthi ngingakuphilisa uyakholwa ukuthi wayefuna ukuthi ayamukele alule isandla.
bangizwa abantu abakho lo mama wenesifo somopho wathi uJesu kuyena ukukholwa kwakho kukusindisile akashonga ukuthi amandla aphuma kimi kanti ube commentile njalo ngamandla wathi ngizwile amandla ephuma kimi kodwa uma enza iremark egcineni akasayiphose emandleni akasayiyamanisi namandla kodwa ushilo wathi ngwezwile amandla ephuma kimi kodwa akasasho ukuthi lamandla engiwezwe ephuma kimi akuphilisile akashonga ukuthi amandla engiwezwe ephuma kimi akuphilisile uthi ukukholwa kwakho kukusindisile uqonde ukuthi ukukholwa kwakho kwamukelela amandla abungeke ukwazi ukwadrawa ikhadi lokwadrawa kube kuyikhola wena ufike ku-ATM wafaka ikhadi aphuma amandla ayisiyakuphilisa shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah ezweni lokomoya awuvunyelwe ukunikezwa into uNkulunkulu ethanda nokukunika nengaphezulu kwaleyo uma wena ungezumkholwa ngayo uyangizwa umuntu okhona endlini ungangizwa ngikhulume ngomuntu osena 4.4 billion rands ubuze ucabanga ukuthi into engavela uNkulunkulu ayenze kona wonke umuntu okholwayo kuyakhawunta ukuthi uyakwazi uNkulunkulu kumkholelwa amamiliyoni namabhiliyoni namathi kuyakhawunta lokho alibonga igama kaJesu khona umuntu okwethu umzalwane ethi ha u4 million rand wonke ngingayenzani imali engangayenzani uyabona uma use ku level kangingayenzani ngeke uyinikwe ngisho uNkulunkulu efuna ngoba akavunyelwe ukukunika umuntu onjalo uNkulunkulu akavunyelwe ukunikeza umuntu ongayikholwa ongamkholwa ngaleyo nto akuvunyelwe it's against the spiritual law of faith la ngitsheleke indaba ezimnandi ke nasekwesabeni ka uvunyelwe ukwehlelwa into ongayesabi ezweni lokomoya awuvunyelwe ukwehlelwa into ongayesabi ngiyavala ngalelo sithandazi ngisho ngabe kuthiwa iyalimazana iyagilana ayivunyelwe ukuthi igile kanti awuyisabi ayivunyelwe ukuthi kulimaze kanti awuyesabi uyabona wena umdala uyayisaba inyoka ingane yakhe ayisaba inyoka ibeke lapha emva kwendlu songwe ngebhayi uhambe uyilungisela ubisi endlini uthi uyaphuma lapha uyabona inyoka isihulu kucele yasondela phezulu eduze kwengane yakho ingane ibone lento enhle nembala ifaka phakathi nesisu mankamfana ibamba mankamfana ibambe phakathi nesisu uminyoka iyabhinyelika ha usuqalile umdlalo ingane yazi ukuthi umngane wayo sekuyadlalwa njengoba ithi nje umdlalo kuyenganeni uyayibona angithi njengoba ibhinyelika nje sekuyadlalwa inyoka iyadlala uma yenze nje nayo ingane iyadlala babobili bayidlalela nje kungaphela ngisho 10 minutes ngingalinyazwa nanga ingane engayishaya inyoka ingane ayivunyelwe ukulimaza umuntu ongayesabi ayivunyelwe ezweni lokomoya iyalimazana nopoison ukhona kodwa ayivunyelwe ukulimaza umuntu ongayesabi parable number 2 sivale nazi ingane zesikoleni zombili eyomlungu eyomuntu onsundu ebese kuba nomthakathi kulolo khalo ocasulwa ukuthi akanawo ngisho imali yokukhokhela ingane ifunda lapha ezikoleni kahulumeni kodwa leni ifunda kobelungu avela beke lento ebekwayo ukuthiwa umeqo angazi umeqo nithini ngesingisi noma i-crossover noma yini kodwa content ibekayo angazi nithini yini niyayinisho angazi nithini umeqo angazi nithini umeqo noma i-crossover noma yini bawubeke kumeqo nomphulelo lo alibonke amaJesu kuzingane yomlungu ziplayisho bhakha zingabangani nomuntu onsundu ziweqe kanye umbhulelo lo shona ilanga eyodwa ivuvukele eyodwa ingavuvukele kodwa zombili ziweqe kanye uyazi izingane zingavuvukali zombili ngeke leyo umlungu iaffect umuthi ngoba umkhulu wayo akazi muthi akawesabi ubaba wayo akazi muthi akawesabi nayo ayazi muthi ayiwesabi ezweni lokomoya lento ebekwe la ayesatshwa kubo kwalo so ke ayivunyelwe ukumlimaza lo ngoba akayesabi awulinyazwa yinto ongayesabi uyangizwa umuntu okhona endlini awulinyazwa yinto njani bazalwane bangizwa abantu abakhona endlini lona umkhulu wakhe wayosaba umuthi noyise uyawusaba umuthi naye uhleze etshela ukuthi ogada bathakathi ikubo kwakho ukwesatshwa kwalento so uma ibekwa uyaqualify ukumlimaza ngoba izandla zivele zemukele
awuthi ngutshela uJesu yini uJesu athi uma ibeka amasayini enzi kuzogcina athi koba nokuzamazama kumhlaba izindawo ngezindawo akasho ukuthi everywhere uthe indawo ngeindawo hayi zonke indawo ingoba kuzona zonke indawo enabantu abesaba ukuzamazama kumhlaba uma ucheck umlando wama hurricanes umlando ukuzamazama kumhlaba imvama kwenzeka endaweni lapho kunamabhilidi khona buildings and umnikazi webhilidi eyedwa uthehleze ebethi imali yami engake ngiyifakile libhilidi lilodo umuntu oyedwa uthehleze besaba imali yakhe engaka ayi-investe kulelo bhilidi ngamazi lo unefiye ngebhilidi lakhe kanti nalona naye unefiye nalona naye unefiye kubanje umhlangano emkhathini ukuthi ngoba labantu zonke izandla zabo sezemukele singenza kanjani ukuthi bakuthole konke kanye kanye kuthiwa let us shake the earth lamabhilidi ahlezi kuyona ngoba vele sebekwamukele ngeke nje uzwe kuthiwa kuzamazama umhlaba entambanana nasenkandla ngoba akekho umuntu ono 4 room no 5 room othehleze besaba ukuthi uzozamazama umhlaba indlu yami engaka imali yami engaka ngisho ukuthi uyakhe kahle akho umhlaba wazamazama entambanana nakwaNomponjwana nakwaSokhulu awuzamazama umhlaba kulezo ndawo ngoba abekho abantu abane mabhilidi amakhulu abafaka imali ezinkulu abasaba ukuthi bazolahlekelwa izona awuthi ngutshela imfihlo before we pray imiracle ungacabanga ukuthi uyabona imiracle into edula kuna zonke izinto into eshiphe kuna zonke izinto ifaith yemiracle iyadula kodwa futhi ifaith yemiracle ishibhile ngizokutshela ukuthi uphethe ukuze kwenzeke imiracle yokuhamba phezulu kwamanzi kwakubizana and then we pray angutshele nayi testimony yami mina selokhu ngaphuma esibhedlela kade ngiyodedwa kade kuyozalwa mina ngoba kwakuzalwa umbizwa lapha ekhaya kwakuzalwa umuntu okwathi engakazalwa ubaba eseshonelwa abafana kakhulu kwayokumthandazi wathi umthandazi angizonikeza muthi nasiwasho hambani nothola umuntu kwakhe banikezwe izwi to hambani nothola umntwana omfana igama lakhe uAbednego uyoba isisebenzi senkosi leli kaMzwegwili name number 2 kumagama ama-5 epasini umuzi wezigwili elesibili nina naze lesibili nina angithi umuzi wezigwili elokuqala okuyilona lombizwa uAbednego kwathiwa hambani angizonikeza muthi angizonikeza siwasho nothola umntwana omfana igama lakhe uAbednego uyoba isisebenzi senkosi angazalwa njalo sekwaziwa nani ukuthi ngoba yini okay abuye kubaba ngempela kuthola umfana ngiqanjwe igama kuthiwa nguAbednego okay uma ngizalwa khonto yenzeka ngathi ngizalwa ngaphuma neTB kamama ngaleso sikhathi iTB yayiseyipandemic ingakelapheki bayazi abantu abadala ihistory yeTB isi-curable manje kodwa ke yafana ne-AIDS nayo emhleni edlulile yangaba curable kwaze kwafika isikhathi lapho belithola khona ikhambi layo nayo i-AIDS isi-curable manje kodwa ngizokutshela ukuthi ikuphi isolution yayo la itholakala khona ngoba abeyibhedlela nodokotela bagijima bavala bathi angabe bikho umuntu othi kodwa nje i-AIDS nayo isi-curable manje ngamazuma ikuphethe nje ungafi sikhona kodwa laba basesibhedlela odokotela ongqongqoshe bathi akangabibikho umuntu bathi uzoboshwa umuntu othi angithi ngenxa ukuthi kubavaliwe abantu ke mina ngizokukhuluma kanjena ke kuphela kodwa khona nayo isi-curable kusho omunye eMelmoth eclinic wathi sitshela ukuthi wenze ngani esho sekwenzeke lokho engisho nami ukuthi ungafi sikhona wathi lo sitshela ukuthi wenze ngani sesiyazi ukuthi iyelapheka bakhona abayilaphayo ukuthi besaba nje lento eyamenyezelwa odokotela wavelwa ngabatshela lo abayeka kanjalo kodwa nayo isi-curable uningafi nje sikhona sifune umuntu ezofa la futhi noNkulunkulu afune umuntu ozofa uma une-AIDS nje usibone amadoda ayabonana ena ngiyimakethi lento ngiyakutshela nje uzungafi yeah uzungafi nje ngoba angijabuli nje ngofa umuntu yona into engezwani nayo ukufa umuntu mina ke ngaphuma neTB kamama ingake lapheki kwathi ukuthi angihlale esibhedlela ngaqala ebhodleleni ngaze ngahlala khona ngamdala uma ngibuyele ekhaya usisi ngamuzwa ethi eyakwabani lengane ngoba ngabuyele ekhaya yimi ngedwa ekhaya ngafika kithi ngihamba ngenye njengoba ngibona ngihamba nje ngangena kanje mina ekhaya nina nonke nangena emakhaya nibelethiwe noma nigoniwe mina ngiya ekhaya ngiphuma esibhedlela kade
kade ngiyotetwa ngangena ngihamba kanje bayezwa abantu abakhona lendlela angithi phela nina nithandiwe uNkulunkulu ngenxa yale nceke eniholayo nizozwa into eningi ngami akukho umuntu osekwayizwa lento ngami yinina kuphela restoration ngangena ngihamba ngenyawo zombili kwaphakwa ukudla badla abantu nami ngadla That is more than 3 years. That is more than 3 years engispende esibhedlela lokhu ngazalwa kaze ngiye ekhaya. Yeah, lokhu ngazalwa. Ngihlala esibhedlela mina kulashwa le TB. Kwaze kwaphela more than 3 years ngamdala ngadla ngahamba. Njoba ngithi mina ngangena ngihamba kanjena nje. Ngimdala uma kuphakwa ukudla uthi usisi eyakwabani lengane. Angithi kwabona bayazi lengane na 3 years yazalwa or more ayikazi ifike la ekhaya eyakwabani lengane ezoqeda ukudla kwala ekhaya kwakusho usisi kimi ethi ngizoqeda ukudla kwala ekhaya kwathi uthi ubaba baqale phansi ba explain into eziningi be explain alibonke amajesu ngazi noma lento le yokugula kakhulu yakugoma ukuthi izifo zingakujwayeli ngoba kuswela lapho babegula bonke bayesibhedlela ngangayi esibhedlela mina kuze bemanje ngaze ngiyesibhedlela ngangayi nje esibhedlela bengilento bengagula ngazi kwakwenze kanjani noma bayibethe abantu umizulu lakushaya la ngakulimaza alibesakwazi ukuphinde libe namandla kuwo mhlawumbe kwakuyi same case I don't know ngoba nje ukugula nje bekungaguleki nje bebegula left right and center ekhaya kungaguleki nje kimi until last year shothi isitha sasithi attacker wathi omunye wabaprofeti hayi uNkulunkulu befuna into uNkulunkulu azokusebenzisa kuyona kubantu ube hoyi experience ile what go through it ngathi mina maybe it's the case ngoba ukugula hayi khohlwa into nje engayazi okay fine but diagnose ukuthi kune sugar diabetes yini uma sugar diabetes ngihambe ngisiwe esibhedlela bashi level bathi high okay lapha ningolezana ba very good lesibhedlela ke bayithathe bayishove phansi ke bayibethi my right between 7 and 10 yayilo aba between 7 and 10 bazibacike kodokotela bathi lento yakho imi ndawonye ephuma siyakudischarge manje ba discharge ilokhu kade kuthiwe ihigh njalo isilokhu between 7 and 10 kodwa ngangena kuthiwe ihigh silapho ngaphuma yaqhubeka futhi for more than 2 months 7 and 10 indaba yoniwa ukuthi sekuJanuary semele iqalwa ama fasting lana amade ke manje kuyaqala ukuthi ngithathe fasting kune treatment okuthiwa ngiyayisebenzisa every day sengicabanga fasting ngicabanga treatment ngicabanga fasting ngicabanga treatment angiyibona lento engibhekene nayo ngoba ayikazi bekho angiyazi le nto mina ngiyayikholelwa angiyazi yonke lento leyo ukuthi fasting treatment fasting bethina abafundisi bethu bezothi futhi ufanele bangisize ngoba ngizweni ibuthaka nokukholwa kwenu kuphansi bethu abafundisi oyithatha ekseni udle njalo ntambama kusho abafundisi bethu oyithatha ekseni udle njalo ntambama ngithi ngiyabafonela abafundisi uyazi ngiyaqala ukuthatha le fasting ufuna sithathe le fasting and 30 days to be precise thatha 30 days nako umjovo khona usebenzisa le imjovo lempela oyijova wena kuthiwa ama pen injections iwona insulin ngifake ngisebenzisa insulin ngisebenzisa yona iku2 khona kwase okusakhakhe okusebenzisa esuku onye kwasemini ngifuna ukuthi ukukholwa kwakho kushintshe namhlanje ngizokugoma ngokukholwa okunoshiki abo manje ke kumele ke ngikhethe phakathi ukuthi ngidla njalo ntambama ngiyafast emini ngiyadla ntambama ngathi uma ngicabanga lento iyaqala fasting umsombuluko ngathi uma ngicabanga lento wathi mina lento le enzeka ngiyibone kahle acaca akwenzeke kube kunye either ngiqhubeka nale mjovo ekseni emini ntambama noma ngiyayiyeka ngiqhubeka nale fasting for 30 solid days kusho mina ngingedwa ngathi ngitshela abanye abafundisi bonke baphambana nami babheka le bathi hayi ungalokho uthi inceku ngeke sikuromende ukuthi njalo inceku dlana njalo ntambama ngabuye ngahlala phansi yabona lento yezwi likaNkulunkulu nezwi labantu henye into le waqhamuka umoya ongcwele wangitshela into ezokushokha nawe namhlanje ngakhumbula intshumayelo kaZondo umoya ongcwele enkathi esho le nto ngakhumbula intshumayelo kaZondo ayishiya phakathi nendawo lapha eNewlands West uthi umoya ongcwele uPetru ngenkathi ezokwenza imiracle yokuhamba phezulu kolwandle kwenzakalani angithi ke sinomkhuba uba excited kakhulu ngephathi enhle le phathi uthi uPetru wahamba phezulu kolwandle wahambeka uthi umoya ongcwele ukuze ahambe phezulu kolwandle kuhambeke kwadinga ukuthi yena decide
ukususa inyawo zakhe lapho ayibeka khona zibekeke. Lapho azi khona ingqondo yakhe eyazi ukuthi uzibeka la zibekeke. Kwi-boat wayazi ingqondo yakhe ukuthi uzibeka la zibekeke. Kumele ayisuse lapho ingqondo yakhe eyazi ukuthi uma uyibeka la ziyabekeka. Ayisuse lapho. Ayoyibeka lapho ingqondo yakhe eyazi ukuthi uma uyibeka la azibekeke. Kwabe kwenele, kwangenela Bishop, kwangenela. UMongcwele wanele washo lokho nje kwangenela. Ngathi mina ngiyayizwa lento uMongcwele ayishoyo. Angithi vele kade ngifaka injection, ama-pen injections. Sengiyazi lapho inyawo zalento zale treatment ngiyibeke khona ibekeke. Manje kufuna ngithatha u30 days ngiyokwenza into lapho inyawo zami engazi khona ukuthi uma uyibeka khona ayibekeki. Ngathi mina kusasa kuseni ngiyaqala ukuyobeka inyawo zami lapho oyibeka khona wazi ukuthi ayibekeki. Ngaliqala usuku lokuqala water only, no drink, no juice, no food, no fruit. Water only for the first day. Strong as ever, ngaba strong njengogodo. Day 2. Day 3 ngathi ngoyiqeda kwaphuma into emnyama njengotiliki. Ngakhumbula into engangayizwe emolweni ngomnye umkhulu ukuthi lento ethu utiliki useseqala sesiphuma sesivalelisa. Ngathi mina okay, day 4, day 5, day 6, day 7, day 8 ekseni kwaphinde kwaphuma into emnyama njengotiliki. Amanzi odwa, ngiphuza amanzi odwa. Nothing else. Sengibeke inyawo lapho uthi uma uyibeka khona ingqondo ibe yazi ukuthi azinjani azibekeki. Wemfundisi uma singababuyiseli laba kwi-faith yakudala laba sizobayeka bahambe ngefaith eziphucukane zanamhlanje bazukhona izinto okuzofanele bayibone bangayiboni. Eyibiza le ya faith a radical type of faith. I-faith enoshiki, i-faith yenhlanya, i-faith yabantu abangasile emakhanda. Olga 8 ekseni ngo2 o'clock kuphuma into emnyama njengotiliki for the second time. Kwa olga 9 ebusuku ngo12 olga 9 kwaphinde kwaphuma kwesithathu kwayimhla kugcina kuphuma into ezimnyama enjengotiliki. Kwayimhla vele bathi ushukela waqala wawutiliki kumabesho. Bathi wawumnyama wawubizwa ngotiliki. Wow, 12 10 11 12 13 up to the 30th day kwashaya usuku ka30 ngiphila ngumqemane. Ngihamba ngezinyawo zombili. Lapho ke ayiseminingi imijovo endlini kanje. Awasemaningi amaphilisi kanje. Uyazi nganiboleka nonke la endlini. Ngayiqedi fasting ngayibreaka lokhu ngaphuma emjoveni nasemaphilisi kusukela lapho akushonga udokotela ukuthi angiphumi baqhubeka bayochecka khona nalomshini enganginawo kuyichecka angiphuza amanzi kuphela ngiyidlela ukudla uma ngiyichecka kusaqhubeka labo 7 no 10 labo angifake emuthi naphilisi namjovo kodwa amanzi nokudla kuphela ngiphilile. I am strong in the Lord and in his mighty power. Ngokuba wabetshatha ubuhlungu bethu wathwala izifo zethu sathu shayiwe uJesu uNkulunkulu isijesu kona kwethu sasiphezulu kwakho kuba sibe nokuthula ngemivimbo yakhe siphilisiwe. Ngani ngitshela la endlini ngitshela ngefaith ke mina. Ngangitshela la endlini ngengane yathi ayufuna umshado ngoba inengculaza. Eyalapha evangelist Assembly Nazareth ePinetown. Yathi ngiwamukela umshado angifuna ukubulala lo bhuti ezikholelwa kahle. Ngiyazokholwa mina ngoba ngibalekela ukuthi akufanele ngife ngakholwa ngoba ngiyazazi nengculaza. Ngabheka ibandla eliphethe iqiniso ngathothi leli khaya leli bandla lelo mangakhonza kulona ngafa ngezulwini. Ngezela ukuzokholwa ukuze ngife ngezulwini mina. La ngimanga ngitshela nje mfundisi ngoba ngitshela ngamhla ngena mina nganibona ni waiting room enhle yokuyezulwini. Manje uma sekufika umuntu ozongishada after 5 years phela kafi lo sisi. Ngoba ukufa nento okuyebuye kuyenze nje uma ukujahile kuvela kuhlahle. Manje ke uthi ayikhona ngathi wakufuna kwamcrosser. Wakcrosser nibani ukufa kwamcrosser. Now uthi lo sisi kuma semcela lo bhuti uthi ngeke ngikuqome ngeke ngivume bhuti ngoba baningi abakholwa kahle. Mina ngicasulwe isenzo sabantu lapha phandle obulala izingane athi ufuna ukufa nabaningi. Abulale abesilisa athi ufuna ukufa nabaningi. Mina I don't want anybody's blood on my hands. Ingakho ngiyazokholwa ngiyele ezulwini. Angifune ukufa nabaningi. Ngakho ke cinga abanye ahambe lo bhuti kwasho ukuthi inhliziyo ikulosisi yamthanda kodwa manje ifiye ithi ngeke anithathe umuntu onengculaza.
wayisiza ngento kodwa lo bhuti wathandaza wathi mayisathandaza lathi iphimbo noma enengculaza mthathe uyena umngakho hawu wabuye excited engazi njalo ukuthi we excited nje uzoyilungisa kanjani lenkinga uthi mfundisi ngithe mlande usostero sizomtshela ukuthi uNkulunkulu ukhulumile wathi noma enengculaza ngimthathe uyena umngakho kwasho lo sisi lo akazwile wathi lo sisi ngiyajabula uma uthi uNkulunkulu makuNkulunkulu ngempela ngizocela ukuthi ngivele nami ngiyokhuleka akhulume nakimi ngoba nje ubungitshela nje wena uthi ngithatha akashonga ukuthi iyophela kanjani akakutshelanga kwawena wazi akwawena wazi iyophela kanjani ujaji uzokuthi uNkulunkulu ukhulumile angiphiki ukuthi ukhulumile kodwa ngiyokhuleka ngoba nakho lokho nje ukuthi uNkulunkulu akhulume noyedwa abantu bebabili abazothatha uhambo inkinga yona leyo ngoba uma sekuba nezintaba sekwenyukela imango lo ongakhulunywanga naye uhlupha lo kwakhulunywa naye athi yona lento yena uNkulunkulu ke la yena uNkulunkulu ke la uNkulunkulu ke wakho ke la uyelo uNkulunkulu ke akufanele ngihamba abantu ababili omunye okhulunyiwe naye nokungakhulunywanga naye ngoba lo kungakhulunywanga naye uzohlupha kwakhulunywa naye bahlupha kabi labantu ongakhulunywanga nabo behlupha labo kwakhulunywa nabo ayithathe fasting anqumela uNkulunkulu ugwayi katiki 2 days 2 months athi inkosi uma kumyeni wami ngempela nje ubushilo angibone ngokuthi kuphele 2 months sengitesta negative hayi ke yaphela inyanga yokuqala still positive 1 month 1 week positive 1 month 2 weeks positive 1 month 3 weeks positive kwangena evikini lesine elizokwenza 2 months ogcwele kwaqondana nokuthi iSunday yesidlo ingesonto umhla 31 ungesonto waplana esasuka endlini lo sisi ukuthi kwafike ukukhoza maqedwa acela imeeting nomfundisi nalobhudi amtshela ukuthi hayi ke idlugwayi angizoshada nawe ngoba sekuzokuphela 2 months wonke ngawutshela uNkulunkulu ngingathestile negative ngakho ke noma bekuthiwa wayikhulumile kuwe akakhulumanga kimi ngesign engimnikeze yona kwakhonzwa kwathi sakhonzwa sekuseva isidlo kwaculwa iculo ethi igazi li kaje Jesulo hodwa ngingasindangi ngasinda nga hanina igazi heliga Jesu helo uthi kwathi kusahlatshelelwa wezwa an audible voice nina niyamazi uMongcwele ukhuluma ngephimbo elizokhala kancinyenyeza kodwa uma kuyi audible voice sokunjengalapha kuSamuel noEli lapho wayezwa umuntu kungathi uyambiza impela gijima ekuyise ayikumpriest athi ungibizelele wezwa izwi elinjalo lakhuluma njengoba kusuke kukhuluma umuntu lathi kule ntombi uyabona njengoba ethela iwayini ezitsheni nje akuselona iwayini sekuyigazi likaJesu akekho phuza igazi likaJesu aqhubeka benesifo kuyena lasho kanje thabhayina sayile uthi basevizitsha nje abantu uthi usejaha uthi uyoqeda nini ukuphuza amaqede aphume aye kwaDokotela wathi umhlangano uyawuhlehlisa uyokwenziwa kusasa uzomfonela umfundisi ucela imeeting kusasa kodwa manje usawuhlehlisa manje ngoba uzwe izwi elikhuluma ngalento abethi uzoletha i-reporting ngayo emhlanganweni waliphuza igazi kaJesu wadla inyama kaJesu isinkwa wahamba waya kwaDokotela afika ama results athi HIV negative uyazi sikhuluma ngobani la sikhuluma ngomuntu ongabekwanga ababishop nabapostoli namadoda ashumayela kuma TV nakwimsakazo emikhulu abambekanga izandla kodwa waya kuNkulunkulu yena wanikeza uNkulunkulu isign uNkulunkulu waphendula yena according to the sign sekuthiwe emhlabeni sekuthiwe ingculaza ayilapheki kodwa ngokuba konke kungenzeka kuNkulunkulu kodwa ngokuba akukho kungenzeke kokholwayo watesta negative wabuya lapho wabamba umhlangano ngomsombuluko wathi umshado ngiyawamukela nami uNkulunkulu ungiphendulile wangena emshadweni sishadisile ngalokhu kukholwa bazele banezingane bahlezi comfortable and perfectly healthy ababekwanga abafundisi abaningi nabakhulu abanezikhundla izandla konke kungenzeka kokholwayo ungesabi kholwa kuphela this year sizobona abala endlini bebatha ngezandla zokwenyama amamiliyoni amarandi this year sohamba ngeimoto ezintsha sha ngamapheya
singene kwimizi eseyindaweni engacatshangwa kuma suburbs. This year kuzofa abasihlaselayo nabazingelayo nababophisayo nabasibophayo bazosha isikhuni izobuya nomkhwezeli kuyo yonke into embe eplanwe against us. Things will go back to sender. Yonke into eplanwa against us. Imgodi abasimbela yona kongena bona kuyona. Amajela abafuna singene bona kongena bona kuwona. Into ezibhlungu abasiplanela zona kuzongena bona izobamba bona. Konke kungenzeka kokholwayo. God bless you. Asime ngenyawo so. Siphamise izandla zethu sivala amehlo. Wonke umuntu ame ngenyawo phamise izandla zakho. Kushana maya hela baba basaya. Wherever you are, just open your mouth and pray unto God. Let your faith be lifted up. Let your faith be lifted up. Kungenzeka kokholwayo. Kokholwayo kungenzeka. Just open your mouth and pray wherever you are. Open your mouth and pray. Shana maya hela babasaya hena mantala brosaya. Let us all pray. Hanaya kashataya. Bayate nkulunkulu wethu ongcwele. Siyamukela umangaliso vela kuwe. Siyamukela amandla avela kuwe. Siye baba wethu onamandla. Sinikeza amandla okholwa nguwe. Singangabazi. Baba wethu onamandla wonke. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Qeda ungakholwa. Qeda ungabaza. Qeda wesaba. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We come against the spirit of fear. We come against the spirit of unbelief. We come against in the name of Jesus Christ the spirit of doubt. We are coming against it right now. Listen, devil, we are coming against you, against your evil seed. Oyijale engqondweni, oyijale emzimbeni, oyiqonyekeza endlebeni, oletha izinto ezenzeka kwi-background nehistory yasekhaya. We are coming against it in the name of Jesus. Baba wethu onamandla, sikhama against siza simelana nolonke uhlobo neyikhonzi sikaSathane ithunyelwayo ukuba sizoletha uwesaba, sishumayele uwesaba engqondweni, sishumayele ungakholwa endlebeni zethu. Ngegama likaJesu simelana noSathane namadimoni akhe onke athunywayo ukuba eselethe abantu abazakithina ukuba bazokhosa ukuba uNkulunkulu engaphakami enze imangaliso enkulu empilweni yethu. Siyaenlarge ama-territories ethu, siyaenlarge i-capacity yokwamukela imangaliso. Baba wethu onamandla, inhliziyo yethu eyisitsha sokholwa siyayelula ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngosizo oluvela kuwe siyelula ukukholwa kwethu. Baba wethu onamandla, yandisa ukholo lwethu, yandisa ukwethemba, yandisa baba wethu onamandla wonke. Ushana maya ela baba saya kunamantala brosaya. Bayete Jesu, bayete smagate, bayete twala la phakade, bayete sithandwa somphefumulo. Ikapashataya, ilabasaya, bayete Jesu, bayete undlela hlatshwayo 3,000 years ago. Lelo gaza lachithekayo lachithekela ukuba kunqotshwe yonke imisebenzi kaSathane, nemisebenzi yesitha, nemisebenzi yamandla obumnyama, amandla kaSathane emkhathini
amandla kaSathane phansi kwamanzi, amandla kaSathane emathuneni, amandla kaSathane emacaves obumnyama ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bayede, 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 bayede. Ukamanta la brosaya. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh! Mama. Phamisela kakhulu izandla phezulu, phamisele kakhulu phezulu. Don't stop praying. I feel God. I feel God in this morning. Huyamanta la brosaya. God is here. God is here. God is here. Your faith ingayidonsa lento kade uyilindele Nkosini. I don't know what is it, but nakho kusenhlizweni yakho. Sonke kungabikho hleli phansi ma-ushers. Kungabikho hleli phansi ma-ushers. Look around, kungabikho hleli phansi. Noma ngabe ufike lapha kunesigulo esikhona. Noma ngabe ufike lapha kunento ekubambile. Believe ukuthi kule message khona into uNkulunkulu ayenza empilweni yakho. Kahle hle iyenzeka. There is nothing impossible in the name of Jesus. Egameni likaJesu akukho okungenzeki, akukho okumehlulayo, akukho okumehlulayo, akukho okumehlulayo, akukho okumehlulayo. Hila maya kashataya. Yes, Lord. Bayete. Oh God. Oh God. Oh God. Oh God. Oh Jesus. Jesus. Oh Jesus. Nang Baba. Nang Baba. Nang Baba. Ooh. Hey! Nang Baba. Ushataya. Nang Baba. Ula Baba Saya. Ooh. I Jesus. I Jesus. My Jesus. Yasizwe isandla sikaNkulunkulu sembatha abantu. Isandla sikaNkulunkulu khona sibembathayo namhlanje. There is an anointing. Ushers. Khona abantu abathintwa usimakade especially today. Kunamandla ushana maya. Kunamandla agwele kulendlu. There is power. There is an anointing of Jesus. Kunoqobo kunamandla egama likaJesu. Kunegazi likaJesu. Kunamandla egama likaJesu. Kunamandla egama. Kunamandla egama. Kunamandla egama. Ushana maya. Yenzeka. There is a touch of Jesus. Touch of the Holy Spirit.
Awuphakamise for the last time izandla zakho zombili. Na mama. Phakamise for the last time iphakamise kakhulu. Woo! Shana baba. Khona amandla. Khona isandla. Nangu baba. Nangu moya ngcwele. Nangu moya ngcwele. Nangu baba. Empatha abantu njengengubo, empatha abantu njengengubo. Khona izinto ayithuthayo, khona izinto ayihambayo, khona izinto ayithuthayo, khona izinto ayihambayo, khona izinto ayithuthayo, khona izinto ayihambayo, khona izinto ayithuthayo, khona izinto ayihamba. Kunamandla kushala baba yena basaya kunamandla. Oh God, Shabamaya hela baba basaya. Woo! Hey. Ow! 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 Jesus. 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 Hallelujah. Oh God. Sizobalekela kuwe. Themba lentalo yonke. Phamisa izandla zakho ngesikwazi ukunibeka izandla ngoba next week healing and deliverance. Sunday landelayo healing and deliverance. Kodwa umoya ingcwele khona ababeka izandla namhlanje. Khona umoya ingcwele asebabekile izandla. Khona awusekusuka izinto zeminyaka. Thank you, Jesus. Khona sekusuka izinto zeminyaka. Yesu Kristu wasebenza.